Manje kwenze njani sama la? Yabo le nyoni. Ish, iyona impela. Sokwenze njani ngalo muntu? Awukho ukujikela le. Akawo. Ngiyakuzwa. Manje uyabona ku-public here. Kuyaphithizela. Yebo mfana. Ngingathi ngiyalibeka nawe libeka. Uyazi? Ngiyakuzwa. Lo muntu ohamba nomuntu esifazane. Sizomthini? Lalela wena. Uyedwa umuntu esimfunayo. Noma ufuna ukuthi ngivele ngenze le ngiqale ngayo uqala. Okuhlwaye nini mase ngihamba ngizenzela lento le kumina. Usushilo manje. Bengithe ngizofika emini masengijika ngifika ngo-6 amathinta bethe asithi ngathi okay kwabiza phithi